I'm happy to hear that His Majesty himself has berated me in the royal court, talking about me in my absence, that he has accused me of wanting those whom I fought against in front of the whole world on his side, to have him removed, that I've joined them, that he says so. I believe that I've done everything in my power to protect the king and to ensure that His Majesty ascended to the throne in line with the wishes of his late father, and also in line with Her Majesty, Princess Mantombi, our late Queen Mother. But if His Majesty will not allow me to protect the land belonging to our kingdom, I don't know what role I can play anymore. I plead with the Makosi, I plead Njungulu, Nabafuna. All of you are invited to assist me with your wisdom at this time. These, I realize, are very intractable matters. They're not easy matters. I really plead for that. Lo mhlangano wamakhosi ombuso waZulu bengumemeke njengenkosi yakwabuthelezi, njengomdala, nanjengengwevu esendinkulu, nanjengengwevu yesizwe sonke sakwaZulu, nanjengomsunguli weNgonyama Trust. Ngikholwa ukuthi amakhosi njengalaba abanomnini kwiNgonyama Trust banelungelo lokuba babe nokuqonda okugcweleyo okuyiqiniso kulesi simo, futhi okwenzeka ngalesi sikhathi esifanele malana nalokho okuthinta i-trust board nomhlaba lo engiwuphethe onganyelwe yisilo. Ngakho-ke nginesibophezelo bakwethu mina soba nginazise ngalokho okwenzekile phakathi kweNgonyama nami malana nalolu daba lweNgonyama Trust Board. Ngithe futhi kangiqinisekise ukuthi amalunga amakhulu okugcina enje asendinkulu akhona nanka. Lokhu ngikwenze futhi ngokwesigaba sami njengoba ngomunye wabo nami. Ngakho ngiyakhuleka enjunkulu ekhona Ndlovukazi Kwabini. Ngiyakhuleka kuwe mkaMhle. Nowasomakhoyisa owakhwetha amadoda.